kaJulayi njengoba uzongena umthethele ngesabatha mhlambe ngesonto lobelandela uNkulunkulu uyokwaba inkonzo athi inkonzo yanamhlanje na sizoyiphathela intsha lelibandla ekseni ingena intaba yepheza emini ayinika inhlansuthi kodwa ngoba vele ngapha enhlansuthini kuyaguleka kumanje nje sebekhona abadlali abazodlala isteam lapha ukuthi ubani nobani ozoshumayela ngoba namhlanje inabasha kuseyona kaShembe abantu abathile sihleli lapha nje sesiyazi ukuthi asikho eskimini amen sesathiwe athi uNkulunkulu lizoba linye ivesi asukuma umuntu ahlabelele athi uNkulunkulu awabe mabili nideddelane kusukuma indoda ithi ngithunywe yintsha yaleli bandla Shembe ithi angizoyikhulumela athathi awalonke ngathi uShembe wambona yedwa ngivumelene uNkulunkulu bese sukuma lo muntu ethi lokhu niphushana nifuna ukuzopheka ibhodweni ngaliphaka nkathe yakhe ninabasha ngivumelene ngikhuluma ngivumelene phela ngikhuluma lapho sengikhulumile bese msala ngiyabhinqa maNazaretha uNkulunkulu wasisola bobaba wasisola ngudlungudlu wasisola amakhosazana kanti le mali nisinilelisayo nishonephi mayithi uNkulunkulu muzwa sentabazwa wakhe umuntu oyedwa ishonephi semhlanganweni phela mawukuthi niyasikoleta abafowethu ayibuye akwazi uyemhlanganweni kweleta umuntu na uNkulunkulu ushilo wathi umuzwa sentabazwa wakhe umuntu oyedwa iphani le mali ebese siyomasha ngayo ezulwini hayi beshaya uthando emhlana amalanga uNkulunkulu amuzula lungadlile kuthiwa uthando lwenzeni lophila luthando maNazaretha sizoya kanjani phambi kwaNkulunkulu sikhuthuza abantu ngegama lakhe saqamba amanga sathi shaya uthando lomuzwa sentabazwe sathi shaya uthando lukaJulayi sishaya uthando namanje nje kade kukhuthuzwa abantu njengoba ubaba ebezofika lapha eMabhida ngolesine umcimbi wonke waseMabhida lusitshelile unyazi ubuphethwe umasipala kodwa lapha eThekwini bekukhuthuzwa amaNazaretha kuthiwa wanikela ubaba uyeza Hawu Timothy 6:10 Wobukuthanda imali ngoba lonakele kanjena libandla loniwe imali namhlanje abantu abagcotshwa esontweni usuyabhekwa ukuthi lona uma simthatha simenza umshumayeli ngabe abantu bayamthanda yini ethempelini unolimo oluhle yini uzokwazi ukufuna imali emakholweni maye endlavini nje akafuneki ngoba ngeke ezwane nalabo abantu abamgcobile uthathwa lona olungileyo abazomfonela ngisho sebathatha umhlala phansi baye emakhaya athi mshumayeli nenze malini athi umshumayeli senza u10,000 athi uyayazi ke account esasiyisebenzisa namhlanje nakunikela iminikelo kuleli bandla ifakwe accountini yendoda ngokuba uthanda imali ngoba uthanda imali kwibanda yakho konke okumbi abanye ngokufisa abanye ofisa bahlubukile ekholweni basigwaza ngensisi zabo namhlanje na nina ngohlalo benabasha ke ngibuza nikhona umthetho bapha abantu nina ngohlalo benabasha ngoba phela siyanikela mangama conference mangama visit emathempelini siyesitshelwe twanikelani bafowethu kuzivisit kulungiselwe intsha yebandla ifike kwenziwe kudliwe siphinde sinikeliswe mase kuqediwe inkonzo le mali esinikelayo umthethwa sekuphela inkonzo yenabashishonapha ngoba mase kuyi conference ingane zethu mayihamba ziyocula lapha ziyogida lapha zibuya nezindondo lezamaPakistan izoyisiza ngani lezi ingane lezi indondo thenga indondo ka85 rand kayithebele sethula sizophuma unumber 1 nikwe indondo eneribbon izoyisiza ngani leyo nto azikho ingane lapha engafundi ezaqeda matric efisa ukuya eMavarsity abazali bazabanawo amandla le mali eqoqwa inabasha emathempelini unyaka wonke ngeke kwavula isikhwama sothi fundiswe ingane zamaNazaretha njengoba athi uShembe ayifunde isiza bani le mali uhlangane ngoJulayi kuthiwa khona into enhle esiyoyenzela uShembe siphinde sinikeliswe kanti le mali eyayilokhu iqoqwa ngamavisit idliwe ubani kanti isikhundla silesi esingena promotion olokhu uzinzile nje wena
Uwawethu intshamthetho kuleli bandla. Esho usuna 52. Sokanga mthetho. Bafuna ezweni lakini uthi ubomvangeli lokhu uhlela kwinabasho. Kanti kwenziwane esontweni. Ngoba ngiyakhumbula namhlanje ngendlela abantu abathanda ngayimali sake sanikela emzini wasebuhleni kwabezindoda yathi maNazaretha leli bandla likhulu kabi ukuthi lingahluphekeli iphika. Bathola ikhulu kabi leli bandla ukuthi ngahluphekeli iphika. Awusonke sajabula phela besinemizwa yokuthi masifika emzini kaNkulunkulu sisuke sifuna izwi likaShembe ukuba sizwe lona. Asanendaba nelo baba bethu noma singasabezwanga vele bayabheda kodwa masizwe likaShembe kulungile. Kodwa izwi likaShembe sisuka kude kangaka singalizwe nxa kuthiwa leli bandla kuswela iphika. 4:2 Yeah. Timothy. Shumayela izwi uqinise. Shumayela izwi uqinise. Ngesikhathi esifanele. Ngesikhathi esifanele nangesikhathi esingafanele. Yile dala leli bandla liswela iphika likhulu. Yathi indoda uma singakhipha nje umuntu ngamunye iphepha lihlaza singathola iphika ibiza ngabe. Sanikela imali aphelela phansi kwesihlahla somthombothi lapha ebuhleni. Ngathi nathiwa sino 150,000 namhlanje iphika lutho esontweni. Kodwa abantu bahamba ngamakhulu amaveni. Bama amakhulu amaveni amangaka esontweni. Yashona phi imali yephika? Mthetho. Ngibuza kini obini enilapha phambili. Yashona phi imali yephika? Abaningi bayawulandela amanyala. Abaningi bayawulandela amanyala abo. Indlela yeqiniso iyathukwa ngabo. Iyathukwa ngabo namhlanje na. Hayi ukuthi abantu abayithandi inabashu, bayayithanda. Inkingi inabashu iphethe osikhotheni. Kokufisa imali ngoba bathanda imali kwempahla ngazo. Ngoba bathanda imali, into ethandwa esontweni imali. Namhlanje esontweni kugcwele inkabi. Siyaya nje lapha ebuhleni abantu bazobe bengena emzini kaNkulunkulu, bengena nezibhamu ethempelini, beyifake naphansi kweNazaretha. Kodwa iNazaretha linesibhamu. Ufuna kwesatshwa yena esontweni ngoba uyadubula. Mawathi ukhuluma ubuthini wana lapha usebamba inqubo. Namhlanje esontweni gcwele abantu abathwele seniyagcina. Yakuyanikela enye indoda ngokudla. Umhlangano ubheke entabeni ngonyaka odlule yathi iyashoshela iza nokudla enkosini yamaNazaretha unyazi lathi unyalo wezulu umtshelena athatha ukudla wakhe abuyele nakhe emudla. Akukufanele amaNazaretha ubuzothwebula inhlanhla amaNazaretha usibanibani uthwele. Ngaba lapha abathwele esontweni bahambe belanda imkhokho bese becasha ngaleli bandla uthi hayi mawusonta kaShembe uwalungisa umsamo nje into zakho ziyaqonda. Kuvela phi kuleli bandla ukuthi makuyocela inkosazana kwakhiwa elokhuzana imbali ngemali. Umthetho kabani? Umthetho kabani ukuthi makiwe esipholi sefanele wakhe imbali ngo200 ngoba uyocela. Umthetho kabani uthi kuleli bandla mayoxhawula mfowethu esipholi ungawufaki uMnazaretha kanti kabani lento eyenziwayo? Ngoba umthetho walenkolo uthi makiwe esipholi ufaka uMnazaretha nenkosazana ifaka uMnazaretha. Namhlanje esipholi uxhawulana ngamasudi, uxhawulana ngamahiya. Uma uye nje neuniform yakhe yama security ayizukuthatha le ngane ngoba unamali ulapholo. Ivela phi lento? Ngelinye ilanga khuluma insizwa akathethwayo. Namhlanje iNazaretha yabanenhlanhla yabona uShembe yayihambe nezinye insizwa zasezweni nakubo bayokwenza lento yokuthwala esontweni njengoba nawe nje uthwele. So behlushwa uwe lapha emhlanganeni nemonto yakhe enkulu nomkakho nilala ngemuva ebhavini wemonto. Wala abantu abanemali abafuna ukukhuzwa esontweni. Yibo laba abahlubukile uNkulunkulu mayidiliza amadokodo ngoba khona bese benama subsidi ebuhleni. Belala kuma double bed befaka amathazi bafana nama DS. Uma ebona nje khamba isikhathi ubaba inkonzo engayifaki uyahlubuka ngoba uyazi kudlala ikheza ngopastry. Ubona ukuthi ubaba inkonzo ozayifake ngo2 uzoba late ebholeni. Khona bekuthi kusonto ebuhleni bahlele emadokodweni babuka ama TV. Ngoba kusema kubo. Njengoba umsolile nje uNkulunkulu mayidiliza amadokodo uzongena kanjani emhlanganweni kaJulayi ungavumile ukuthi baba ngakusona.
ngathi ayikho